ukuthi lenkonzo yasekuseni namhlanje kube ngeyentsha. Ngiyacela ke insizwa zalapha ekhaya eyisinisikoshi zize phambili zizofakaza ngemisebenzi yamakhosi alapha ePhakameni. Kanjalo neintombi zalapha ekhaya nazo ngiyacela ukuba zisukume. Amen. Ma kuyinkonzo ke yofakazi usukuma ngevesi, kodwa kokubalekile ukuthi bonke abazokhuluma beze phambili sibabone ukuthi bawungaki. Mayiqeda nje umunye ukukhuluma usukuma ngevesi elilodwa emveni kwalokho uhlale endabeni kaShembe ukuze bonke abazosukuma bezokwazi ukuthi beneliseke. Amen. Ngoba ke inkonzo yentsha ngiyacela sivule isihlabelelo sabantwana okuyisihlabelelo sokuqala ihlabelelo nezintsha. Ngokweinamba ke usihlabelelo 224 224. Ngiyacela ke beze phambili. Mina ngingumntwana Sesheza sukuma kilwane zikaGombela. Ngicela ukuthi imic le enentambende niyise ngale kumakhosazana. Ngizoniboleka namhlanje le eyami ngokukhethekile. Leyo ngidluliseni ukuze uqala amakhosazana ngoba ngiyazi ukuthi nina nibuye nibe wonkonzo kayivala. Ulithemba lethu
Ngigoqele inkosazana Thobe wakhumala. Inkosi ihlala limini lami. Uthi umfundisi utshele ngelinye ilanga ebuhleni eShumayela wathi icula lesi sihlabelelo esecula ivesi lesibili ethi khanyisela abadabukileyo. Uthi wabona indoda eseceleni kwakhe ibheke eceleni ikhala iciphiza inyembezi. Uthi wathi mayebuza ukuthi ikhalelani thwale lensizwa ayoshaya sibhamu. Uthi wathi mayebuza ukuthi ikhalelani wayeseyitshela ukuthi hey yabona lesi sihlabelelo esihlatshelwa lo mfundisi. Uthi wathi ngelinye ilanga leboshiya kwaNongoma kulela abantu abawu-15 wathi abahambe beyomnikelela enkosini. Uthi kwafika unyazi lahlabelela lathi phuma wena lapho ufuna lapho ngoba labantu abashona abayi-15 ababulawa ngakuwe babulawa okhokho bakho bafuna ukuthi uyobageza. Uthi ngangempela ekseni wavuka bathi akaphuma. Uthi akakholwanga ukuthi ngempela uphumile. Impela silandela ushembu uNkulunkulu. Ngicela ophethe iBhayibheli angivulele uLevi 26. Khanyisela abadabukileyo abanhliziyo zinosizi babazama ukubuya angifundele verse 2 uLevi 26. Anogcina amasabatha ami, uhloniphe indawo engcwele yami. NginguJehova. Siyabonga. Cela bese ungifundela unumber 3 nonumber 6 nonumber 7. Ungifundele isihloko lapho sithi khona izithembiso kwabagcina umthetho. Uthi ushembe laphana nogcina amasabatha ami nihloniphe indlu yami engcwele ngoba yena uNkulunkulu. Cela ngifundele number 3 nonumber 6. Umani hamba ngemithetho yami, ngigcina imiyalo yami niyenze. Ngiyakunika ukuthula ezweni, ngiyakubulala ningesatshiswa muntu. Ngiyakuqeda izilo ezimbi ezweni, inkemba ingadluli ezweni lenu. Ushembe lapha kuLevi 26 ngoba isikhathi sincane uyakhuluma ngokugcina izithembiso ngabagcina izithembiso zakhe. Khona lapha athi khona uma nihamba ngezimiso zami nigcine imithetho yami niyenze. Useyasitshela izinto ayosenzela zona ezinhle. Khona lapha athi khona uyakuhamba phakathi kwethu abe uNkulunkulu wethu sibe ngabantu kuyena. Uthi awuxosha izitha zethu ziwe phambi kwethu ngenkemba. Bese kuba khona lapha athi khona ukusongela kwabeqwa umthetho. Ngiyacela baba futhi ungifundele number 14 number 15. Kodwa uma ningangilaleli ningenzi lemiyalo yonke, uma nidelela imithetho yami, uma umphefumulo wenu unengwa izahlulo zami, nize ningenzi yonke imiyalo yami, naphule isivumelwano sami. Ngifundele number 17. Yakunibheka niyakubulawa phambi kwezitha zenu. Abanizondayo bayakunibusa, niyakubaleka noma ningaxoshwa muntu. Bethe uNkulunkulu laphana uyakhuluma ngezinto uma singayilaleli imithetho yakhe siyigcine ngoba nasesabatheni kunemthandazo ngevesi eshotha siyilalele imithetho yakhe siyigcine. uNkulunkulu uyathanda ukuba sihlale endlini yakhe ngoba lapha esihlabelelweni
emthandazweni uvuka nathi ulala nathi isabatha siyasenza isifungo noShembe ukuthi sohlala endlini yakhe senze isifungo naye senze isivumelwano naye kodwa uthi uma singasayenzi lemithetho uyasongela lapha kuyilevi ngicela abazalwane bayifundele ngoba isikhathi sincane nami ngingaqedile nkosi sisenezini Nani ufele mama usobi Khetha inkosi enkulu yasekuseni kuNazaretha. Laphana encwadini abaseFesu 6 verse 19. Le verse lithi nginxusele nami ukuba ngiphiwe izwi. Nxa ngivulwa umlomo wami ngize ngishumayele ngesibindi imfihlakalo yevangeli. Nami ngoba ngiguqe lapha eNazaretha ngicela isibindi esivela kuShembe mase uvala yalehlisa angaliqedi ngoba mase liqedile ngikhuluma intando yami cela uShembe ngipha amazwi cela ukuthi ngoba mangikhuluma la mase uShembe akhumbula bakithi asebelala ethulini lomhlabathi ikakhulu akhumbula uma wasokhumbula nobhuti wami ufanele kuthi ngelinye ilanga ngonyaka ka2021 kuqashwa ama-EA labantu abasebenza abasizothisha esikoleni nami ngaba nayo inhlanhla ngayizuza leyo nhlanhla yokuthi nami ngiqashwe ngihamba nami ngosebenza esikoleni esingabe sibiza kuthiwa yibambeleni high school kodwa mina yami inkinga kwakukuthi ngangifunda ngaleso sikhathi manje bathi awukwazi ukuhlomula kabili ku-government awukwazi ukuthola uNSFAS uphinde futhi uzoba i-EA kodwa ngoShembe ngakwazi ukusebenza kwaze ngathi ngaqeda ngikhumbula ngizoyenza i-interview khona kulesiya sikole lesiyana ngakhashwa ubaba uma ngikhapha ubaba wahamba ilokishi lonke ubaba hamba nami ngetruck yakhe efuna indawo lapho khona sokwazi ukuprinta out khona izinto zami wayahamba ekhuluma nami ubaba engifisela ethi ingane yami ngiyafisa ngathi ungawuthola lo msebenzi ngawuthola ngempela ngoba ubaba wayefisa phethe iBhayibheli bengicela ukuthi angifundele incwadi yabaseFesu 6 uverse 1 kuya ku3 le ncwadi yafundwa unyazi lwezulu bantwana lalelana abazali benu enkosini ngokuba lokhu kulungile hlonipha uyihlononyoko lokhu kumyalo wokuqala nesithembiso ukuba kube kuhle kuwe uhlale kade emhlabeni
Nani boyise ningathukuthelisa abantwana benu. Nibodle ngokulungisa nangokuyala kwenkosi. Sisebenze lalelani amakhosi enu ngokwenyama. Nesabe nithuthumele ngenhliziyo ibe. Ngiyabonga baba iningi. Ngiyabonga uJehova sengathi ngakukhumbula. Le ncwadi yafunda uJehova eseludzini. Uthi uJehova uma kuthiwa ngokuba lalelani abantu abazali benu ngokuba lokho kulungile kusho ukuthi kuyisibusiso ukulalela umzali. Kuyisibusiso ukwenza intando yomzali ngoba umzali uNkulunkulu kuthina. Uthi umfundisi Gumede ngonyaka 2016 eShumayela ngelinye ilanga uthi kanjena, asikho isiqalekiso wena mntwana ungasenza simehlele umzali. Ayikho intembo ongayifisa uyifisela umzali wakho imehlele, kodwa umzali wakho unaso isiqalekiso angasikhipha sikwehlele wena ngoba uNkulunkulu kuwena. Ukuze sifike kushembe kumele siqale kubazali. Ngeke siseqa abazali ngaphezulu sijahe kushembe. Kubaluleke ukuthi sihloniphe abazali. Ngasithola mina isibusiso ngahamba ngayosebenza lapha wangamele ngisebenze khona ngoba ubaba wayenesifiso. uShembe wabona inhliziyo yababa wasengipha leso sibusiso ukuthi ngikwazi ukuhamba ngiyosebenza nami. Thiwa ngelinye ilanga ubaba mkhulu uBombela uhleli nabangcwele emzini wakhe eThemba linye. Uthi mayesehleli kanjalo uthi bantu bami ngibona inyoka enkulu ezodabula phakathi kwalomuzi. Uthi bantu bami angiyivimbe lenyoka. Uthatha amashesha angena uyahamba nawo uyolungisa kahle olinda uyabalungisa kahle yonke uyalungisa konke useyabuza kubantu laba abadala ogogo nomkhulu uyabuza kubacotsha uthi hawu yini ningamangali yini ngangibuza ukuthi yini ngithatha amashesha angena ngingathathi nina ningabantu abadala. Sebeyabuza bathi inceke yenkosi yini ushiye thina ngoba ithile besowenza kahle lo msebenzi wathatha ingane washiya thina sibadala. Uthi uBombela izathu sokuthi ngithathe abantwana abasebancane ingoba uma lenyoka isifikile nonke nina beningasekho emhlabeni. Kuyobe laba abantwana abaseba ngamashesha angena bobona bengabagcotshwa. Kuyobe bobona bengogogo nabomkhulu. Makhosazana siyikusasa lobuNazaretha. Asibhekene indlela esihamba ngayo. Uluthunyaze uluthithini uma thina singafuni ukulalela abazali singafuni ukulalela into abazali abasiyala ngayo. Yini thina into ekusasa mase bengasekho abazali esoyifundisa leli bandla. Ngoba kube kuyithina abazali. Ngoba kube kuyithina abantu abadala. So bese sisele nalo sodwa. Uma singabalalela abazali bethu yini into esobe siyifundisa abantu abezemva kwethu. Lusho njalo unyaze thithini. Nami bengisukuma ngaloko nje eNazaretha ngithi asihloniphena abazali ngoba baUNkulunkulu kuthina. Futhi enye into engifisa ukuyiphinda ukuthi asikho isiqalekiso ongasenza simehlele umzali wakho kodwa yena unesiqalekiso angasikhipha sikwehlele noma athi ukuphi emhlabeni. Sithi sisihlabelelo kwesibuseni isizini. Monge ucho amphefumulo wami ambonge ucho
Yes, Nkosi yasebuhleni. Manazaretha ngumdlalo ngikhetha ukuthumela kodwa ngiyacela uNkulunkulu angiphe isibindi sokuba ngikhulume ngibonge phambi kwengilosi. Ngizobonga ngokuthi uNkulunkulu angenzela kona. Ahlahle ngizobonga nje ngokuthi uNkulunkulu asenzele kona ekhaya. Manazaretha kwathi ngonyaka ka-2021 ngesikoleni ngiyoregister. Ngathi mangibuye register ngalowo nyaka ngangigibela ngangihlala eKagiso. So ngakufanele ukuthi ngingahlali esikoleni ngoba ngangaqeda ngezinto zesikole i-rest nani so ngangihlala eKagiso ngicommute every day ngihamba ngeteksi ngesikoleni. Ngathi ngiyoregister mase sengibuyele erenki ngiyogibela nga-update thola ukuthi ukidnap bangikidnap. Mabengikidnap Manazaretha ngangithukile angazi ukuthi ngachaza ngithini ngalo lasuku kodwa nje ngangithukile kakhulu. Ngangazi ukuthi ngenze njani kodwa ngambiza uNkulunkulu onyazi lwezulu. Ngalibiza unyazi ngithandaza ngizama nokuthi ngifonele ekhaya. Ngamfonela uma ngamuza ukuthi uyathuka kakhulu. Ngase ngifonela nobaba nobamncane ngabafonela ngiyabona ukuthi imoto iyahamba nami and lo muntu akami. Ngafona kanjalo Manazaretha kodwa ngabona ukuthi ngoba ngisegola yikho into abangangisiza ngayo ngoba bebela ekhaya ngiphasela. Yahamba nami imoto lokho ngisi udriver kami indaba ehamba nami ngedwa. Ngibona ukuthi akanginakile uphethe utshwala uyahlanganisa ngibona uyahlanganisa izinto lapha phambili angazi uyahlanganisana. Yathi mayifika imoto erobotini kwamenye itaxi avele yama phambi kwayo. Mayimisa le taxi phambi kwayo wathi mana khona abantu engifuna ukuthi ubathathe wathi nje mayema kanjalo ngathola intuba ngaleso sikhathi. Ngiyalibonga kakhulu unyazi lwezulu ukuthi namuhla ngisaphila futhi ngiseyinkosazana yonyazi. Ngiphinde ngibonge futhi Manazaretha kwathi ngelinye ilanga izulu laduma nje kabi ekhaya. Maduma kabi izulu ekhaya mama kasiqoqe sonke asithathe sithi hamba niyohlala egoqeni. Masihleli kanjalo egoqeni masahleli isikhohle ukuthi hawu andile ubhuti wami usasendlini yakhe ngaphandle. Liduma kabi lezulu angeke ukhole nokuthi uphume ephandle. Sezwe nje liqhuma kathathu. Lathi maliqhuma noma wamemeza. Wamemeza unyazi kathathu. Mayimemeza unyazi sathuka. Liqhuma ngathi liqhuma lapha ekwendlu. Masathukile kanjalo ngiyabuza ukuthi manje ngiphume yini ngiyombheka ukuthi usase right yini ngale endlini. Athi mama ayihlala phansi kancane. Mangisahlela vela ngene gijima endlini. Simbona ukuthi uthukile futhi namehlo uyabona umuntu othukile ukuthi khona intembe eqeda kwenzakala. Ethi maye izulu lingeje kathathu endlini. Ngalokho ngiyabonga unyazo lwezulu ngakho konke ukuhla senzela kona phakathi kwalela khaya. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu asikhumbule njalo asivikele njalo phakathi kwalela khaya. Nkosi ubusisene kuzweni. Nkosi yami ubungithanda awusingakaqini izihlaba waphakade wangiqola wendlela yakho. Manazaretha ngihlabelise. Ngiqala ngokukhetha inkosi yasebuhleni kaManazaretha. Lokhu uqina inkosazana yakazwane. Sobonga ithuba esinikwe bamshumeli bekade sasilindile. Sandinda sibuya kuJuly. Kuthiwa Manazaretha ngenye imini kwakunezingane ezasigangile ezingabafana ezazimbili. Kuthiwa lezi ngane uma zigangile zahanjwa zasiwe enkosini. Ngikazi ke kuthiwa inyanga kwakuyinyanga yezulu ehlele esihlalweni. Kuthiwa ubaba wathi hambani niyobiza ubaba uSikhakhane owayewumshumayeli ngaleso sikhathi. Bahamba ke bayombiza ubaba umshumayeli. Wafika wathi ubaba mshumayeli kulezi ngane ezimbili
eyodwa yazo eyasezulwini, eyodwa yaso akuyona yasezulwini, le engayona yasezulwini boyishaya. Kuthiwa bamangala ukuthi hawu baba, ungeke kuze umhawukele Nkosi emncane akazi lutho, wathi cha mshaye sengikhulumile. Kuthiwa amaNazaretha wayishaya ubaba uSikhakhane lengane, eyodwa le ekwakuyiyasezulwini akazange azayishaye ngoba yona kuthiwa kwakuyiyasezulwini. Yabonga-ke lengane ukuthi kanti mina ngiwasezulwini, yabonga kubaba ukuthi Shembe ngicela uqhubeke uhlale enhlizweni yami, uhlale enhlizweni yami, ngibe msulwa kuwena, ngingenzi izinto ezingafanele. MaNazaretha, ngale ntshumayelo ngithi angibonge, ngithi angibonge futhi nokuthi uNkulunkulu usangigcinile, ungigcinile umndeni wami ebunzimeni esike sandlula kubo. Kwathi ngenye imini sihlele ekhaya, ubaba wasele next door umakhelwane usebenzisa umuthi uyinyanga. Wachela esibandlulula ethina singamaNazaretha asisuke kule ndawo. Wamemeze lokho echela ethi awahamba amaNazaretha la, wahamba. Sithule thina. Kwathi ngavele ngaguqa amaNazaretha, ngaguqa acela ubaba ukuthi akhumbule nomndeni wami kuloku nzima esibhekane nabo njengamanje. Wavele wasabela uShembe, ngabona lapho ukuthi isimanga, lo baba waquleka. Nginovalo amaNazaretha, ngambonga uShembe. Ngambonga ukuthi usasigcinile nathi, wasikhumbula kulobu nzima esasibhekane nabo. MaNazaretha, sicela ukuthi uShembe asikhumbule singabantwana, singamakhosazana, asigcine sizintombi, akhumbule nemindeni yethu nengasekho emhlabeni thina lomhlaba. Asikhumbule, asazi lutho, silapha nje sizocela uswazi oluncane kuShembe ngoba siyona singaboni. Sicela asikhumbule nabazali bethu, siqede nesikolo, baqhubeke basithande, basibuyise endleleni ngoba siboni. Ahlale naseyinhlizweni zethu singathanda abafana, singabathanda abafana maNazaretha. Ngathi bakhosazana cela singamphoxi uShembe ngoba uhlale esikhumbuza le uJuly athi siyisibuko saleli bandla. Cela uShembe aqhubeke asigcine. Osibusise emzini. Sihleni unyasi bezulu. Ngokonga ingelosi ngesihlabelo 174. Pagama Binde ngikhethe inkosi yasebuhleni. Angcwele igama Makhubo. Angcwele ngizocela nje ubaba lapha emuva angifundele nansi incwadi uLevi 20:26.
njengoba ngcwele kimi ukuba mina Jehova ngingcwele. uthi uShembe anoba ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele. Nginahlukanisile nabanye abantu ukuba nibe abami. Nginahlukanisile nabanye abantu kuba nibe ngabami. Amen. Bangcweleke njengoba silapha singamaNazaretha. Okwethu nje ukubheka kuShembe kuphela. Uthi uShembe ngenye imini ngena ebhasini noma esitimeleni uhlala ubheke phambili. Leli bandla abangcwele udabuleni awukho. Angazi ke abangcwele bayangizwa manje udabuleni. Sengishela ukuthi masilapha kuleli bandla asifuni ukuthi ngelinye ilanga sinamhlanje unathi uyiNazaretha kusasa uyiSayoni. Namhlanje sinawe la kusasa sikubona usetshwaleni. Namhlanje la sasa sikubona enyangeni. Udabuleni ke ngikhuluma ngaye ke bangcwele lowo ukuthi leli bandla sibambelela kuShembe kuphela. Noma kuthiwa kunzima kangakanani sihlala nje sibheke kuShembe. Ngikhumbula enye imini bangcwele ngisesikolweni ngihlulwa khona isubject kwa international exam ngangiyibhala bangcwele ngase ngiyifailile impela nje cishe ikhawu ezimbili ngase ngiyonikela ke kuShembe ngazi lutho ngalokhu Nazaretha ngase ngifika nginikela ngo2 bangcwele hayi uShembe uThixo ngathi mase nginikelile ngizobhala kuyiMonday sengilungiselele ukuyobhala ngathi mangifika bangcwele ngizobhala la ubhalela khona ke indawo nje evalekile iroom nje lincanyana nje alina fastera ubhala nje wedwa nje ube wena necomputer yakho phambi kwakho ngathi mangiqala bangcwele kwase ngena umlungu waye lecture yethu alesa sikhathi wathi mayengena wasemeva kwami bangcwele wathi mayemeva kwami wasethi hayi thinta u1 thinta la uthintela anti u1 lo 1 ubani nobani ngaze ngawuqeda bangcwele ngomusa wonyazi bangcwele sike sagulela ubaba wethu ozalayo ekhaya kakhulu kwakuyiso lesikhathi sika November ngikhuluma imisebenzi yonyazi bafowethu uShembe uThixo wathi baba esengenile esibedlela egula wagulela ukufa bangcwele wangene operator wayimase operatiwe za escalate izinto waba worse wangena ICU wangena high care wena wemfaka high care kwase ngena ucinga emsebenzini bangcwele kwathiwa sicela ulunge kufana amanesi odokotela sebehlulekile kubaba wakho sengangena singakufonela noma nini ukuthi ufike uzomlanda ngoba ayi odokotela sebehlulekile into yokuqala bangcwele ngayenza ngathatha ucingo ngacinga umshumayeli oseduze kwababa ngase ngimthola lo mshumayeli wasethola inkosazane ngaphakathi makhosazane nibalekile ezulwini nyezwa angilifundele incwadi ngoba uShembe unibekele isibusiso ngicela ngifundele imthandazo wesabathi 47 Uma nilalela kahle isifundiso zabazali bakho. Ndodakazi. 46.
Fundisa indodakazi yakho ingazoni. Fundisa indodakazi yakho ingazoni. Wena-ke indodakazi. Wena indodakazi. Lalela isifundiso zikayihlo nonyoko. Lalela isifundiso zikayihlo nonyoko zokuthi ihlonipha uyihlo nonyoko. Uma ulalela kahle isifundiso zabazali bakho. Uma ulalela isifundiso zabazali bakho. Uyakwandelwa izinsuku zokuphila kwakho phansi. Uyokwandelwa insuku zokuphila phansi kwelanga. Uyabusisa eganeni kwakho. Nakho-ke lapho uyokubusiswa eganeni kwakho. Nenzalo yomzimba wakho uyabusiswa. Nenzalo yakhe uyokubusiswa. Nibekelwe isibusiso-ke makhosazane. Niziphathe kahle nalela abazali benu. Ngoba ayikho into enkulu njengenkosazane kuleli bandla. Ma ufuna ungena kubaba uqale inkosazaneni. Kuleli bandla akekho umfundisi obusisa imgidi. Akekho futhi nomama obusisa imgidi. Nenhlansuthi ayikho inhlansuthi ebusisa imgidi. Ubaba ukhipha inkosazane kuleli bandla iyobusisa imgidi. Into enkulu kangaka ebusisa uyena. Inkosazane ibalekile siphatheni kahle ke bantwana. Bangcwele ngathi sengumtholile inkosazane umshumayeli ngaphakathi. Kwase kubuya izwi ezulwini elithi igama likababa wakho ubani? Baba uyabuza ukuthi igama likababa wakho ubani? Amagama akhe onke ukusiphi isibhedlela? Niyezwa bangcwele? Igama nesibhedlela kuso. Ngase ngohambisa ngalinda 2 hours bangcwele. Ayithi bangiphume emsebenzini ngafike ngayisibhedlela same time. Ngafike ngalinda. Izwi libuya after 2 hours ngihleli. Malibuya ngiphambi komzali wami. Ufaka amaphayiphi usephela 2 weeks esibhedlela ICU. Mangithola udokotela uthi sezame konke. Akukho esingasakuzamanga sesibheke uNkulunkulu kuphela. Ngikhuluma imisebenzi yonyazi. Amen. Wathi makubuya izwi bangcwele kuthiwa inkosi ibusise. Washintsha imshini. Yafaka ioxygen ngiyibuka. Yafaka ioxygen, yehlisa ushukela, yehlisa iBP. Waphila ngalelo langa ubaba namhlanje bangcwele. Uyajima manje, uthola lapha ejimini ekseni uyajima. Bangcwele asihlale nonyazini. Ngosibuseni kuzwile. Ibalimazile abaningi. Abaningi Ibalimazile abaningi abaye ayancikaza ayesaba amagwala amagwala athi kungcono ukufela emuva. Ngikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Ngiyabingelela amaNazaretha asenkolisi egameni lonyazi. Amen. Siyabonga baba umshumayeli ithuba usiphelona. Ngoba sikhulume ngoNkulunkulu wethu uShembe unyazi wezulu. Amen. Cha bangcwele ngiyabonga kuShembe ukungigcina zikhona izingozi ebeyingahle zingehlele. Ngiyabonga nokungivusa kusukela iviki liqala kuze kufike usuku lakhe lesabatha besayangikhumbula nama yangimema.
Ngizocela nje ungidlula endabeni eyodwa. Thiwa ngenye imini ngesikhathi senkosilanga kwaye kwasuka indoda nje yamemeza yahayiza kwamangala abantu kwathiwa hawu ngoba usibanibani siyamazi nje akanayo imoya kwenze njani namuhla. Asambamba amakholwa yathi inkosilanga mamsene endlini emhlophe. Thiwa mayifika khona inkosilanga isikhulumisa idimoni. Thiwa lithi selikhuluma ke idimoni lithi cha Shembe thina ngeke size siphume kulo. Ngoba lo wathi wena usikhipha komunye usithandazela saphuma komunye. Sangaba nayo indawo sase sihlala etshanini yena wasesuka ethatha utshani efaka emlonyeni sase singena kuwo. Athi amadimoni ke pho lo ngeke size siphume kuye. Ngiyacela bafuthu singayisukeli izono ziyihlelele. Kukhona ukusukela isono siyihlelele bancane. Ngiyacela uShemba sihlenge kakhulu. Ningi izinto ezenzakalayo la emhlabeni. Ningi imoya. Siyacela uShemba sivikele. Akhulise uthando lomgidi enhlizweni zethu. Nkosi busiseni kuzwini. Yinhle kangaka inkosi yethu. Kuhle kangaka uSmakathi. Kanti-ke ngiyamkhetha uNkulunkulu omuhle unyazi lwezulu. Ngiyacela bangcwele kube kuhle ukuguqa kwami phambi kwaNkulunkulu nokuguqa kwami phambi kwehamente yonke ingcwele kaNkulunkulu. Ngikhumbula ngenye imini kunyaka ka 2017 ngake ngaba nokufa okubi engangakwazi ukuthi kwaqhamukephi. Kwakuthi njalo uma ngilele ebusuku ngiqeda ngena nje embhedeni ngangizwa umbhedo udrya njalo uma ngabe ngilala. Kungesiko lokho kuphela ngangizwa futhi nenyawo zishisa into ongakazi uzuyibona. Kungavumi futhi nokuthi ngiyimbathise ngangithi mangilala inyawo zilale ngaphandle ngenzela ukuthi ishawe umoya ngizokwazi ukulala. Yenzekile lento isikhathi eside kwase kuyinto nje sengiphila nayo nami sengiyijwayele. Kuthe ngonyaka ka 2019 ngangisesikoleni ngangenza unyaka wokuqala ngise duty. Konke nje kuhamba kahle kuthe nje kusahamba kahle kanjalo izinto zaseyishintsha. Ngase ngibona ukuthi ayilana kukhona ungasahambi kahle nasesikoleni konke kuyabheda nje kwamina nami ngisazizwa kahle. Kwase kungifikele enhlizweni yami ukuthi ake ngithole indawo la engizokhuluma khona noNkulunkulu ngibe ngedwa angifuni ukuba phambi kwabantu abaningi. Ngayicinga indawo esikoleni kunamahlathi ke maningi. Izihlahla nje ziningi nezindawo zokucasha ungayithola khona. Ngayifuna indawo ngase ngiyithola. Kodwa kwangavuma ukuthi ngiye kuyona.
Kuthe ngolunye usuku isikhathi kwaku2 ekseni ngangiphumela eBrand. Iloku yangidla lento enhlizweni yangidla lento enhlizweni. Ngathi mangifike endlini indlu yethu ke ayiku second floor. Sasi ayimaqondana nomoya lawo uqhamuka ngakhona amawindi ayengala umoya uqhamuka ngakhona. Ngathi mangifike endlini ngase ngiyima ngiqondana newindi. Ngathula nje isikhathi eside ngicabanga lento ukuthi kambe ngizokwenza njani nalento. Kwathi kusenjalo kwase kufika enhlizweni yami ukuthi angikhulume. Angiguqanga ngalelo langa. Angithandazanga futhi ngoba namehlo ngangawavalile ngangikhuluma nje njengoba ngikhuluma. Ngithe ngakaqala ukukhuluma kwakushisa ke eThekwini kuyashisa. Ngithe ngakaqala ukukhuluma wawusushintsha umoya kungena umoya omnandi obandayo. Ngase ngizwa ngaphakathi ukuthi cha nakumina ngaphakathi kuyavuma ukuba ngikhulume. Ngase ngathi mangiyiqala inkulumo yami ngathi Nkosi emhlabeni ukhona. Ezulwini futhi ukhona. Ekujuleni komhlaba ukhona. Ekujuleni kolwandle ukhona. Nala ngimi khona Nkosi ukhona. Ngase ngiyibala izinto ngabala nje izinto zabantathu. Ngakubala lokhu kufa kokuthi njalo mangilala ngizwe umbhedo udraya nezinyawo ezishisa ngase ngikubala nje nokusesikoleni ekuyinkinga engangikubona. Noma ngangazi ukuthi izinto kufanele ihambe kanjani kodwa ngangibona ukuthi ayihambi ngalendlela ekwakufanele ihambe ngayo. Angangasho nokuthi amen ngase ngene embhedeni ngalala. Lwaphela usuku lokuqala, lwaphela lwesibili, kuthe kulolo lesithathu ngiyangena nje embhedeni njengenjwayelo sengilindele phela ukuthi izawusuka ke leyo nto udraya umbhede ngize nginqotshwe ubuthongo. Kodwa ngalolu usuku bangcwele wathula yonke into. Futhi ngendlela enganganake ngayo nezinyawo lezi ngangiyimbathisile. Ngezwe ukuthi hawu sikuthule namhlanje ukusuka ngalelo langa kuze kube namhlanje kwaphela ngalelo langa. Ngiyabonga uNkulunkulu ziningi izinto angenzele zona. Kodwa ngalokho ngiyacela uNkulunkulu angikhumbule. Inkosi busise nekuzwini. Ofekela wolandelwa izizwe. Ngiyakhetha unyazi bezulu ebuhleni baManzaretha. Le nkosana ekhulumayo inkosana eyakwamthethwa kwaNongoma la ngisiwakhona njengamanje. Ubaba wami umshumayeli umthethwa ethempelini lase eThuluthini tempeli. Ngiyabonga bantwana basezulwini sengifikile la ekhaya. Ngiqala nokugcoba. Kodwa ngibonga into yodwa ngibonga ukuthi usembu uNkulunkulu. Amen. Noma ngabe uhamba noma ngabe ikuphi kodwa yazi usembu uNkulunkulu. Amen. Kodwa uma umdayisa usembe nawe uzokudayisa. Kodwa uma uyinaka indaba kaNkulunkulu
sazula ekhaya kambe sangena kanjani mase sifikile la sesiyakhohlwa ukuthi kambe sazela ini mase sifika la sesikhohlile ukuthi yini le esayizelana ekhaya uthe ubaba asikhulume ngimsebenzi kaShembe uthi uShembe uNkulunkulu wathi ngelilanga ngihamba nobaba ongizalayo siyahamba sibheka emasimini usehamba kuqala ubaba mina sengikhamba ngemuva mangihamba ngemuva ngithe uma sengiphakathi nehlathi sengiyawela umfula sengiphakathi nomfula sengithi nje sengiyaphuma emfuleni mangihamba yabe siphuma lenyotha izondlo angazi noma ayizondlo bayayazini lokhu nazalwa leyanyoka angaze ngibone kodwa ngamehla ngayibona wenyama bayisiphuma lenyoka angazi noma mhlawumbe yaphazamiseka noma mhlawumbe yayiwela indlela yabe isiphuma lenyoka mayiphuma lenyoka yabe isimisa ikhanda yamisa ikhanda yeluleka yayinde mathi manje yayibheka oh Shembe lokhu ngazala ngaze ngibone inyoka nje mangiyibuka yasikhipha ulimo mangiyibheka oh inophapha ekhanda akusekho ukuphindela emuva akusekho ukuthi ngibaleke ngasotheka ngama ngathi mfethu ngase ngimemeza lo Shembe lo delelekile unyazo wezulu ngase ngithi Shembe nyazo wezulu ngaze ngafa awusafika isibane somhlolo safika ngamemeza uShembe ngase ngibona kancane yayisiyehla lafika kanani inkulu isitangi ngaka isikhathi ukuthi nje manje ikhwazi iseshaya base futhi ayima ngachokheka uyabona ubona umayibuthi mawubeka kasho umayibuthi bithi wosa kodwa angazi ukuthi waseyisibisa ukuthi angime asengimemeza lo Shembe unyazo wezulu awu isilwane somhlolo ngase ngibonile wa yehla yashona phansi esihamba kancane yahamba iyaqhaqheka lapha ipheli awu Shembe kanjani wathuma isiphelile mayisiphelile lenyoka umqondo wabusubuya umqondo awumangila hayi Shembe wena uthini kodwa mawuyinaka indaba kaNkulunkulu noNkulunkulu uzoyinaka indaba yakho kodwa mawuzonaka indaba zabanye abantu noNkulunkulu uzoyinaka izono zakho ayibona Nkosi Shembe uThixo wena uthini balekile uma singamanazareth uthi umshumayeli ashasidedelane ngiyacela kwaShembe uthe ekhumbula imndeni yakithi sengilapha ngiyajabula intenzabisa ukuthi nje sengifikile la ubi ekulisa awu thela uShembe ngikhumbula manazareth lithuthuka impela lethempeli ngoba ngiyabona ukuthi hayi sihamba nonyazi nabangambona thangathi namhlanje bengambona inkosi kuselebusweni ekufikeni wethu kulelizwe
Ngiyalikhetha unyazi lwezulu. Siyabonga ubaba uMshumayeli usinika ithuba kanje. Ithuba kanje mina ngokuthatha njengokuthi ithuba elingqa ezivele. Mina kulethuba leli ngizocela nje ukuyibongela kakhulu kushembe ukungigcina. Uyahlupha umntwana ongaboni. Ngiyabonga nje kushembe ukuthi umphefumulo wami usawugcinile nonyaka usuyophela. Hey, sendabeni enzima kaShembe bantwana benkosi. Uthi uShembe ekholwani Friday last week eqala inkonzo uthi nayo indaba kaShembe akayazi. Uthi omunye ubaba dala ngesikhathi senkosi uMqalo wendlela. Ekuphakameni babehleli bothi inkosi abefundisi bosela inkosi inyama. Mabeqeda umosela inyama ubaba mkhulu sebeyayiletha. Ubaba mkhulu uthatha inyama uyibhuquza phansi enhlabathini. Sebeyabuza befundisi bathi awunkosi. Ngabe sinezono yini baba? Uthi cha bantwana bami. Ngifuna ukunivezela ukuthi kulokhu kuhamba akukho ukujabula. Akukho kunethezeka lolu uhambo losizi nezinyembezi. Siyacela bantwana benkosi kakhulukazi intsha sikhumbule ukuthi leli bandla azange ukuzodlala kuleli bandla. Phela kumele sinake nje uShembe. Siyacela noShembe ukuthi cela siphe inhlonipho kakhulu singabantwana. Singaphumi esandleni sikaShembe futhi lenkolo idume ngokuthi inkolo ehlonipha kakhulu. Siyacela ukuhlonipha obaba bethu nabaphathi bethu. Sicela noShembe azasikhumbule singene nasenyakeni omusha inyama isahlane nomphefumulo inkosi ibusiseni kuzulu. Ngekhethi inkosi yasephakame. Ingoma ka221 evesini lesithupha. Baba ngingumntwana wakho nomhlaba ongathandi ngihlwithe emalangabini Ngiphinde ngikhethe inkosi yasebuhleni baba Nazaretha. Ophethe isibhalo ngicela ngilungisele incwadi kaHezekiel 20 verse 19. Umunye angilungisele umthandazo wokulala verse 16. Sisendabeni enkulu yonyazi lwezulu. Amen. uShembe bayigibele entabeni Nhlangakazi khuluma izwi kuye. Lithi mina nginguShembe. Wena unguShembe. Ngaphakathi kwakho uShembe khona mina Shembe ayibonga inkosi yami Nazaretha. Masithi uShembe uNkulunkulu suke singadidekile. Useyitholile ngicela ngifune. Mina ngingujehova uThixo wenu. Uthi baba mkhulu mina ngingujehova uThixo wenu. Hambani emthethweni yami. Hambani emthethweni wami. Nilalele kuzo zonke izahlulelo zami. Nilalele kuzo zonke izahlulelo zami. Nizenze. Qhubeka baba. Nenze
abangcwele amasabatha ami nenze abengcwele amasabatha ami kothi abe umboniso phakathi kwami nani kothi abe umboniso phakathi kwami nani ukuze nazi ukuba nginguJehova uThixo wenu Nkosi busisi baba ukuze nazi ukuba nginguJehova uThixo wena ayibonke Nkosi yamaNazaretha osesitholile ihlabelelo umthandazo wokulala iverse 16 ngicela ngifundele lezi insuku zonke zokuphila kwakho umulalo bomkhonza uJehova uNkulunkulu wakho lezi insuku zonke zokuphila kwakho mawulala bomkhonza uJehova uNkulunkulu wakho ngosuku lwenhlupheko umbizi uyakulalela ngosuku lwenhlupheko umbizi uyakulalela uyakuza kusindise ibambe kanjalo baba uyakuza kusindise makunjani uma uyendlala ngesikhathi zonke inhliziyo yakhe emikhondweni esimemezelo zezwi lakhe mawuyendlala ngesikhathi zonke inhliziyo yakhe emikhondweni ememezelo zezwi lakhe ayibonke Nkosi yamaNazaretha ngike ngaba sosizini ngonyaka kulo nyaka ngoJanuwari siqala unyaka sekufanele ngiregister esikoleni kodwa kokuregister bengingenakho Tese njalo ngase ngicinga nje imfundaze eyayilekelele abafundi ukuba bakwazi ukuthi baregister ekucingeni kwami ngase ngihlangana nawo kodwa lo ngase ngutholile kwaba khona into ayisingishaya egcineni kwakunombhalo owawubhalwe ngamagama abovu othi permanently employed students are not allowed okusho ukuthi mawusebenza futhi uqashiwe awuvumelekile uku-applyela lo mfundaze ngaba nenhlanhla ngonyaka ka-2020 uShembe wangibusisa ngomsebenzi alibonga uNyazo lwezulu kodwa ngase ngiba nenkani ngoba uShembe uNkulunkulu ngase ngu-applyela lo mfundaze ngithe ngihleli ngilindile kwase ngena i-email ethi sengiwutholile alibonga igama loNyazo lokhu ufakazi ukuthi uma uyendlala kahle inhliziyo yakhe emkhondweni ememezelo zezwi lakhe ngisho umbiza ngosuku lwenhlupheko uyakukulalela uyakuza kusindise ayibonke Nkosi yamaNazaretha inkosi busenikuzwile sethweswe thina inkosi ijogwe emphefumulo yethu safuma thina salethwala ngiyekhetha inkosi uNyazo lwezulu uManazaretha ophakathi kwalomuzi usenkulisa okuqilo amen ngikhumbula uManazaretha mhlazana inkosi uShembe igcina ungena ngamasango lawa akhona eTempeli inkosi uShembe umqalo wengena ekwazi ungena ngesempeli lomama ingene ngesempeli lobaba ingene ngesempeli amakhosazana ingene ngawo amasango akhona umzukwane igcina inkosi uShembe langa lama-Afrika ungena ngamasango uManazaretha wengena ngesango engene baba bethu uthi uShembe inkosi langa lama-Afrika mabengena uManazaretha ngawukhohlwa umuzwa oyimuphi uthi bantu bami kunephunga lila uthi leli phunga ngalishiya eBabiloni uManazaretha kuzube namhlanje angikhumbuli ngibona kunyakaza mhlawumbe ukuthi liyokususwa lo phunga kuthola amakha ingakho ngisethe yathi sini ijoko lemphefumulo savuma sathwala lelo phunga ekhuluma ngalo baba ilanga lama-Afrika okuyiphunga labafowethu laba abanamalungelo esithi bangamageyi eqolisa
Manazaretha ngo-2017 mangabe ngihamba nabafowethu abanye sebengale kule thempeli elisha abanye omjobe esikhona ngangingenamali Manazaretha iyahlangana transport ngithi mfowethu ngiyafisa ukubona uShembe nami mfowethu kodwa nginamali isho nomphako uthi umjobezi hayi khululeka mfowethu ngizolenza iqhinga ngoba yimi engiphethe itransport babekhona umfaba babekhona sengiyangena ebhasini esamete ngisifusi ngento ethi Manazaretha ngangiphethe imali engaphansi of R50 mase ngifikile Manazaretha ebuhleli khona ngahlala ngasonto ngiyasho ukuthi Nkosi angiphathanga sinkwa angiphathanga ngomthwalo kodwa nelolo uvalo yanginalo khona Manazaretha selaphuma ke izwi lithi ake hanje koklinwa entanda ngagqinwa qala ngathi Shembe yilapho engiziwa khona ngikhulekela abakizi nami khona entanda mangabe ngifike entanda Manazaretha ngaklina khona sengibona abanye obaba ngisasebenza khona sibe bayabuka lo baba lamakhehla amadala siyabuka engithi babukani ngasondela ngingane khona sibe yakhulu ukuthi mfana lapha yilapho kwagqitshwa khona amaflege amaflege ani amaflege ohulumeni nabandlululo esikhulumana ubaba yathi indaba enkulu indaba bathi wakhona ubaba owayelusela inkosi uShembe ilanga lama-Afrika igama lelo baba lo umndolomba kwaMiya weyelusa iy'nkomo zenkosi ilanga lama-Afrika ihuka lamahilela mangabe lusa iy'nkomo zelanga umndolomba kuthiwa inkosi ilanga lama-Afrika ayiphuma ingena imizi ngemizi hamba ishumayela ifuna okhokho bami nokhokho bethu umndolomba yabuya inkosi ilanga lama-Afrika Manazaretha mayibuya inkosi ilanga lama-Afrika ingena emzini osephakameni uyabuya umndolomba uthi Shembe bengilusa iy'nkomo zakho iy'nyanga ezingaka ngakho ngifuna ungiholele welula isandla umndolomba uthi Shembe ngifuna ungiholele uthi Shembe tho wafaka isandla sakhe ephasini lakhe waphakamisa umjivu Shembe tho wayikhipha imali wamnika ubaba uMiya wathi umndolomba Shembe incane le mali ngilusa iy'nkomo inyanga eziwu6 ungipha imali engaka incane le mali so yasukuma umndolomba Manazaretha bathi waphindela emuva ekama Manazaretha wafika khona wahloma umndolomba mase ehlomile tho wayephethe izimbazo amasikele nani izikhali semhlabeni so wanqamula umndolomba ekama Manazaretha wanqamula umndolomba eJamengweni enqamula nezikhali zakhe bayambuza abantu uyapi wewe umndolomba uyasho ukuthi hayi ngiyikhombisa inkosi ukuthi ngubani mina Tona efika umndolomba kodwa esipholi saphakama intombi zakwethu aphakama amakhosazane so amshanga amatshe umndolomba amshanga amatshe wazi wandlula elizweni so abase bayobika abafundisi abadala bathi baba sekwenzekala into enzima la phakathi umuzi wakho umndolomba nje ubone le nqoba yamatshe laphana uMiya useshonile uMiya ithi inkosi ilanga lama-Afrika hawu bantu bami sesibulala umuntu obengakaza kwenze lokho isinkosi ilanga uhulumeni uzosibopha bantu bami bathuka laba bebekhona izinkosi langa ngiqoqele Manazaretha umzimba womndolomba nihambe nayo umndolomba nomfihla amabhlabezayo usikodwa abantu abami uma ngabe nole umfula khona umfula basebenza phambili bayawazi umfula kuthiwa yini imbangweni khona umfula lapha nomhoshanyana uma nole imfula imbangweni khona umndolomba wase wawumzimba wakhe phansi anojika indlela engasamusi obheka bezayo kodwa nemuse obsathanja asho njalo ilanga lama-Afrika lizophuma umndolomba emzini siphakameni so ngempela bayisusa inqoba yamatshe bayatshenana abafundisi bathi kumele simambe kahle lo muntu uzangeke zawo kula mfula athi uShembe bangabeke wawo kuwo usayaqosathanja ngiyaxolisa amagoni ingane zakhe nemizukulwane zakhe ngiyangifa ngishumayela mase bayaphakama abantu bethi ubaba lo bukhuluma ngaye ngiyaxolisa kakhulu kodwa ngizama ukukhuluma ngoShembe uShembe asihambeni kanjani usikulolu hamba umndolomba Manazaretha so bambamba kahle umndolomba bahamba naye baphuma ephakameni bathi befikile emfuleni embangweni wase wawa umzimba womndolomba weqhaphu amthayela udaka wangena phansi bamangala abantu bafika amqoqa bamemba kahle wathi umfundisi uthe uShembe mangabe umzimba womndolomba uwile simusa ngobusathanja yajika indlela yabheka ngobusathanja bayecela ngobusathanja Manazaretha so bamgubhela umndolomba so ipiki engangeni phansi ipiki bezama inhlanhla Manazaretha ishaya ikhandla ngihamba ukugubheka kwazi abantu ambama so baphindela abafundisi bayokhuleka enkosini uShembe bathi Shembe umndolomba safuna umgubhela kepha nomhlabathi uyamphika umndolomba so Manazaretha yathi inkosi bantwana bami inkosi nibusise umhlabathi uzomvuma babuye bagubha so aqhaqhuka amadwala wangena umndolomba engena phansi Manazaretha ngikho-ke lapho la khona Manazaretha so Manazaretha sengcwatshwe umndolomba wafika ngempela uhulumeni wobandlululo uhulumeni we-National Party wamefika ephakameni wathi Shembe